noma isimo simanzonzo. Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ekubingelele mbukeli kuSimanzonzo, indaba ke ayipheli ke. uSimomoza ke ubhekene womaskandi ke usevele ke wabhoka lapha ke kuyena ke uSaliba ke umfowandunakazi. Njengoba sazi ke ukuthi ke uSaliba uzodedela ke icocwe lakhe ke la kuona ke u2024 njengoba ke futhi ke eseyikhiphile ke ne-CD cover lapha ke einkundleni zokuxhumana ke isabalele ngempela ke abaningi bakhomba ukuyithakasela. Usho ngempela ke lapha ke yena ke uSimomoza ukuthi ke kufanele ke yena ke uSaliba ke abheke phansi lapha ke kuyona ke i-CD cover njengoba ke uFace ke engenawo ke ubuso bakhe ke uSaliba vele bebe ugqinsi lapha kwi-CD cover ke bumoshe yona ke i-CD cover waphinde wagadla ke futhi nakuye lapha ke uThibela ke umfowampongozi ukuthi naye mhla esecula kuyomela ke ayimboze ngoba ke asifuni ke ukukhuluma lapha eSouth Africa njengoba ke nobuso bakhe uThibela bungekho ke right. Mbukeli ngiyathemba ke uyibonele nawe le post lapha ke einkundleni zokuxhumana ke lapho uSimomoza ebhoka khona ke bonke abaculi naye ke futhi uAli umbalile njengoba esho ukuthi ke uAli ke siyena ke usejwayelekile lapha endimini umculo wamaskandi ukuthi ke vele ke unje kanye naye ke lapha ke umlethwa umfoka majola. Indaba ke ayipheli kweSimanzonzo kepha kuphela isikhathi. Siyabonga. Uyubhada uSibali, ubuhleka noSibali, udlala noSibali. Oh yeah, ayobona, unoSibali.